Niyayibona le ngwenya le ebigolozela ungizwe Mchunu. Uma ngabe eyibuza ngamaphepha ukuthi nawe namaphepha okuba kuleli zwe, yambuza ukuthi uyiphoyisa yini. Ngiyacabanga senibonile ku-social media ukuthi leya ndoda yaseMalawi and ila South Africa yabaleka eMalawi. So which means Ungizwe was asking a good question mayethi unawo namaphepha okuba kuleli zwe. Uyayizwa leyo nto? Ene njengoba ngikhuluma ngale ndoda ngicabanga ukuthi sowubonile lapho ukuthi yaseMalawi kuthiwa yabaleka eMalawi ngo-2015. Ibalekela icala lokubulala. Yabulala umuntu ngo-2014 eMalawi. Yanikwa ibhayili. Yathi nje mayinikwa nje ibhayili yavele yangena umgwaqo yashona eSouth Africa yayobhaca khona. Ngoba phela iSouth Africa yaziwa njengendawo la kubalekelwa khona uma umuntu egangile ezweni lakhe. ISouth Africa iyona ndawo izigebengu ezibona ingcono kakhulu ukuthi kubalekelwe kuyo bazoyifihla kuyo. Umbuzo nje enginawo njengamanje ukuthi njengoba esela eSouth Africa since 2015 mangakho amacala okungenzeka ukuthi lo mbhemu usuwenzile kuleli zwe singawazi. Okungenzeka ukuthi njengamanje mayengalandelelwa kutholakala ukuthi kunamanye amacala emeda a-involved kuleli zwe lase-South Africa. So bafowethu, ake siyikhulumeni le ndaba sisebenzisa nomqondo sijule ngempela le ndaba yama-illegal immigrants. Ake siyidiscusseni engathi ithanda ukuba nzima kakhulu. Buka lo muntu abephikisana nongizwe ngeconfidence umbona ukuthi la eSouth Africa uzizwe sekhaya kubo ukhululekile. Kodwa nazi izindaba ziyavela la. Bheka le video ngasekugcineni ngizokufakela la nama-post akhuluma ngale ndoda ukuthi ingibani le ndoda le ungizwe beyibuza ukuthi nawe namaphepha yaseMalawi nayo imininingwane. Ake sixoxeni ngale ndaba umfoka Mkhonza. Thank you so much.